Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Batsumtimantu mabuyu bambolunyu shase upotlamanza bafokazane befodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana. Now, couple switching phones mtanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. For the ones that show uthelitswa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like the way you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Zamini. Shandele bobo. Si popo. Si. Please, baba, please. Please, baba, please. Oh, shandele bobo. Oh, si popo, si. Yeah, inkosi bafana bami. Looking fresh. Ivuke eJozi yakwenza ikhanda eDurban. Mhlanga locks. Yabuya ntambama. Sesiyahamba. Sawubethomo. eThekwini. Sawubethomo. Dala kunani nina ngantshela ngathi mina sengizodala umuntu manje sengidalile okuningi ngidala umhlaba ngadala yonke sengizodala umuntu manje. Thank you so much to le outlet ekungibamba bamba inhloko bafethu. It's Pibili King, this is CMTV. Ziyakhala shendele babo, take me straight to laba bajolayo ngibaqondisi. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings batsumtimandu mabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelitswa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Showcase. Hayibo. Sanibona. Hello. Showcase mfethu. My brother, ungadina. Hayi no, sinihlaseli bafethu. Hayi khuleka. Man, bhuti wami, cela ukubuza lana mfethu. Ungadina mfethu. Shothi sisuka esikoleni thina, sisuka eNgwenya College. Yeah, mfethu ngihamba nale camera leso ngicela ukuthi sisuka eNgwenya College, so we go around and sibuza abantu ama questions. Sacela unibuza ama questions nani? Akunankinga. Akunankinga. Oh, ama questions about impilo. Akunankinga. Okay, my brother wena uba igama? Papi. Sure. Awuthi yami. Showcase umamazi? Kinilwe ne? Oh, ethe papa udlala ibhola yini? Bengilidlala ngisafunda. Usafunda ne? Sure. Uyamazi uPapi Zotswane? Ngiyamazi ngazi no Papi Foreman. No Papi Foreman. Jayami. Big up to the one and only legendary Papi Zotswane and Papi Foreman. Mfethu wena wazi ibhola mina mfethu bengidlala idisk ngisakhula. Sorry sister ukuphuma kancane, bengidlala ibhola ngisakhula. Ngingene vele ku development yeLokhuzana ye Golden Arrows, ngangidlala no Mzuvukile Tom ngaleza ikhathi makuthi uyamkhumbula. Yeah, Mashiko suka kwi Pirates nje eza ngapha kwi Lamont, vele ngangikhona kwi Lamont. Yeah, kuLokhuzana nangu lo wagcina seyidefender le Pirates uSangweni. Okay. Sangweni phela mfethu yimini umuntu oyikwazi ukudlula kuyena. Yabo. So wena shashaya. No, mina ngirithele kumaZulu mina. Hayi. Awuthi yami i-development asiyo imibuzo ke. Yeah, so nje ungangididisi ngidlala idisk mina okahle wena okahle ngoba walidlala ngibhola sister. So I want to know from you wena liya buti la ratana. Ratana. Ukariki ngoratanga ka yena. Ngithanda impatho yakhe nokuthi uyangihlonipha. Phatha kahle ne? Yebo, nokuthi ungiphatha kahle. Apha nje yami usanayo kanti le nto yama player eyokuphatha kahle abasadi. Showcase thina ama soccer player ke ama chefs aphatha train. Siwathengela ama Louis Vuitton bag. So wena awuthamba ngathini oyithandayo ngumuntu wakho mfethu? Ngithanda like ukhona for mina whenever I need umuntu
xoxisana naye ukhona. Sure. Uyayivala that void. Ne. Sure njengomuntu osifazane. Mfethu. So waka encourage mhlawumbe ukuthi ubuyele ediskini because mina ngakuhlanganisela lapha kwi-RS. Fere ungibonisile la sikwazena ukuthola intwana ekasi ngijimisa zona ukuthi ngibuyele. Une team jam Intwana ezincane. ngena la. Sure. Wena nami ngathi sina izinto ezisimule. Ngiyafisa mfethu ukuthi ngiyabona nje ngiyafisa ukuthi ngoba ikamera yami iveza abantu abaningi ngiyafisa wonke umuntu okubonayo nosekasi lakho mfethu akwazi ukuthi eze kuwena ayisponsor intwana mfethu it's either ngama Cox it's either ngejersey noma ngani sure mfethu nami mfethu nginayo i-team yami mfethu ingwenya FC mfethu ngwenya Rangers. Rangers ya ingwenya football club i-base taking indlovu mfethu showcase so mfethu in a scale of 100 ungathi umthanda kangaka umthemba kangakanani mamazi 80 bro. ngithemba 80%. Sure. Wena usithemba kangakanani? Mina ngathi 95. Ne? Ya wenza kahle usithembe 95 out yami. Ama soccer player bizwa ngapha nangapha. Ya. Yawazi, uzani simela ithunzini singashiswa ilanga. My sister ngaze angikwatele la ukuthi sengimchisa ngelanga. Uzochika mina. Yabona. Yeah, mfethu, nice one. So, awuthama I wanna know from you. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle my sister? Uthandana naye khela? Uyamthanda futhi ne? Sure ne? Sure. Sisters, wena ngicela ukubuza in a scale of 100 ungathi umthanda kangakanani bhuti? Ngiyamthanda 100%. Hasha 100. Wena usithanda kangakanani? 100% nami. Ukhona omunye umuntu othandana naye ngaphandle ka bhuti? Cha akekho uyena kuphela. Yena kuphela? Yebo. Iyiphi language okhulumayo? Ukhuluma isuthu. Ngasikhuluma nesisuthu asinankinga. Papi wena iyiphi language okhulumayo? Isizulu. Isizulu. Kana bua ra utlwa dilimo tsotlhe mathoki. Yeah. Sizwa zonke. So siswami, ngicela ukubuza kuwe. Ikhona into ofisa ukuyixolisela ku my brother before nginidedela nje nami. Ikhona mhlawumbe into ofisa ukuyixolisela wakwayenza noma yakuyenzeka kuwena noma bake bakwenza yona. Cha ayiyo. Nothing much. Ne? Yeah. Sure. My brother. Ikhona into ofisa ukuyixolisela mhlawumbe mistake oyashaye kuma sister ngaboni owakwayenza noma nayenza noma bakwenza yona noma wena wenziwa yona. Ayikho. So far since isihlangene naye ayikho. Uyamthanda ne? Kakhulu bro. Ngimhlabe nakho, uyamthanda. Ngithanda. Like your got baby. Hey, wavela zamliso kwe bedroom zemo. Wavela shaya bedroom zemo. Ana. Ngayazi leyo, ngayazi. Hayi afese ngiyandedela mfethu. Bekumnandi ukunazo. Sekuba ikhama sisi? Kinelwe. Papi. Yes. Wala kuphuquza ingane lana papi. Sithi asikhipha. Wena papi. Papi contest yenzayo like to loyalty test. Loyalty test to whereby we switching phones for 60 seconds. Angithi wena bhuti wami uthi uyamthemba my sister. Umthemba ngenhliziyo yakho yonke 199.9999. Nawe sister angithi uthi uyamthemba 100%. Yeah, so aninankinga ngithi masitshintshana ngamafoni ngoba niyathemba nonankinga nesiswami. Ilethe futhi. Showcase. Yini Akunankinga. letha phela. Awu babzini. Hayi. Hola. Sure. Welcome. Izo. Kongena lapha. Hey. Ana langa lonke lo muntu okubaleka. Hawu. Ayibaleki le ndoda ayisheshi. Forward he goes. Yo. Kamela welcome wakadlamini. Yabazi abantu bandamini. Ngiyabazi. Osibalikhulu. Jama kasijalo. Ojama. Isihlobo sakhe esisodwa la emhlabeni lo mjito. Uzola 7 kuphela. Yana kuphela isihlobo. The rest nje uyabazi. Hola guys. Ngisebenza namajitami lawo. Angithi mina ngishayela ama-Uber. Isikhathi esiningi mangingekho la. Yeah, big up to amajitami asegroupini lawo esiphusha nama-Uber, Safe bafethi Bolt yasekhaya ngiqala ngifuna lo my sister. Akunankinga. Ayikho. Ivula ifoni yakho sister. Indaba sister wavela smile mase ngithi siqala ngefoni yakho. La. Ibambe. Shum. Now what's up? Mase ngithi bhuti omdala uzotype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ezinye izinto ungitshela ngoba yizo lezi zobe didisa umuntu wakhe ngizothi ngitsini. Sure. All right guys, my name is King Ginger Cream Dala Cream ngintwana nje yase King Indlovu and we are on WhatsApp right now and we are about to
type the Chandis, type lapho uthi I love you. Abakushayeli sister wena njengoba Hayi cha. hayibo. Pinky pink. Nginomuntu. Fokhona mfethu. Okay. Fokha. All right, delete. Type uthi ngiyakuthanda. Uthini kubona? Hayi ngiyabashela ukuthi nginomuntu sengithathiwe. Nana. Yeah. Vela igama la. Papi. Phuma lapho papi, type uthi sex. Ninokukhuluma ngayo sex no papi. No mhlawumbe khona abanye. Hayi kum. Hayi uyethe. Umkhona. Wenza phone call mawulidinga mfethu. Ukudla kwakho mfethu. Abanye ukhuluma nabo ba. Hayi abekho. Hayi fokha. A for call ne. Delete laptop uthi imali. Khona sobona ukuthi imali uyinikwa ubani. Cause ngathi uyayithanda. Hayi umamelo ingcisa ku. Oh, mamelo kakhupha chelete. Mamelo. Yeah, delete love. Delete. Type uthi morning after pills. Awathe wena kuqala mfethu. Amachitami yazi sebenzela ngapha kakhulu. Nikwi Uber phela mina. Okay. No results. Delete lapho. Mfethu. And awuthi ngicela ufocus manje. Faka le emoji ebrinjolo. Faka le emoji ePinterest. Faka nalamanzi athi bwa. And chaza ne niyawazi. Yimi. Yazi awuthami. Yazi singayihleka nje lento. Ngifuna ukushayela esinye statement esivala. Yazi kunabantu abaze bafa bengakaze bayiphumise impophoma. Tshela. Yesa. Hayi. Hayi abakwazi ukukitaza kahle delete lapha. Yawudlala Facebook. Yebo. Ngathi uyavila lapha kodwa ku phuma Facebook. No. No message. Mangithapha uzothapha la. Mayithi no results ungitshela. Mayiveza ama 100 messages angakavuli. Ungitshele futhi khona siwahlela cause asikwazi ukungena into engafundiwe. Type uthi I love you. Fake neheart ebomvu. Papi. Ungani? Angilwi. Sister indaba uhleke. Ukuthi anitholi next. Yini? Hayi mningi futhi phone yakhe. Mningi futhi. Yabona uyawudlala uInstagram. Cha. Babzini ayibushilo lengane yayithemba mfethu. Umuntu wakho lo. Ubheki. Phaketheni phone. Indaba baba. Hayi fokhona. Awuvule leli. Awu babzini. Bambeke mamazi. Yeah. No what's up? Masengithethe uzothetha la. Mavele kamela lakho la ungitshela. Mavele kamela abanye abantu la ungitshela. Ngoba yibo labantu bazebekudidisa ngizothi ngithini. Okay. All right guys, my name is King Changer, Cream de la Cream, Gintwana nje yase King Indlovu bafethu. We are on WhatsApp right now and we are about to tap the Chandis. Tap lapho uthi ngiyakuthanda. Yazi ngoma ethi ngiyakuthanda baby. Angithembi mina papa. Yazi papa wayengakthembi ubudlala idisk. And wena udlalanga kwi development. Bale ibhola usumdala. Imi. Sivela wena. Yebo. Manje kusho ukuthi makuwe sengaze ungivimbe ngifuna ebusweni. Ngiyaxolisa. Uyabonisa kulanje. Siyangibonisa ne. Sister ngicela ungithaphela lapho uthi I miss you. Fake neheart ebomvu. Uyangilaka ne. Coach, Tshepiso. Ke mang Tshepiso? Sebiso. Hayi. uThepisa uthini? Ki musiya. Uthi uyamkhumbula. Okay, akunankinga. Okay, awumazi? Sebiso. Cela delete utype uthi imani. Sibone ukuthi uThepisa akaveli mfuthu. Ubani Sebiso manje? Indaba uthi awumazi Thepisa sefonini yakho. Hayi angazi Sebiso, ngazi ukinebe. Mina noTshepiso futhi. Vela wena noThepisa. No, awuthi amfethu. Ka phone yakho. My. Hayi akutsibi Sebiso. Uthi bamanga. Lo watlhaga mo founung mo. Uthi bamanga. Ulingathi wrong thingone. Uthi bamanga. Wrong. Ngazi ukinelwe yena. No, uThepisa yena.
No, Asimpelele simcheck ukuthi ubani. Please. Hayi Yeah. ngikuthanda. Please. Asonda uthanda ngiyabonga my son. Please. My son. Uqonda ukuthini umuntu asenze ngokuthanda kwethu futhi kuwumuntu okhuluma naye. Wazisephi? Awungene ethombeni lapha. Oh, ethi ngibona. Awume. Yini? Okay, sengibheka vele simfonele. Awuthiyami Wena lokho. into ozenzayo. Yes. Ko tshepakana. Yasho. Yini? Khuluma ngalokho. Ey kahle. Phone itlowele. Awu. Itlowele. Sikalibele uril. Ankere ya ka o isearchile. O tshotse. Ubani uThepiso? Ubani lo mnqundu wentombazane uThepiso lo ucola ifoni yakho? Ngimazi mina ngithi ngibone lapho. Hello. Hi sisi wami unjani? Ngiyaphila njani bhuti? Ngiyaphila ngicela ukukhuluma noThepiso. Uyesithayo. Hayibo uThepiso Mxhosa. Ya sisiThepiso. Uyamazi ubhuti papi? Ewe ndiyamazi papi. So wena nopapi ni yini? Hayi bhuti wena ungubani uzongibuza ukuthi mina nopapi nisiyini? Ngiyaxolisa sisi wami. Shuthe kahle. Shuthe mina nginopapi lana. Upapi umi nomuntu wakhe ukinilwe. Wenzeni upapi angizwa uthini? Umi nomuntu wakhe ukinilwe and la Ubani? umuntu wakhe lo athandana naye straight ukinilwe and kuvela wena ezumakhwapheni la. Athi upapi Excuse me, hello. Athupa- Wena kwala papi ngicela umnike ifoni. Nang- Uhlala masipha wena. arawutsibi. Awangiseba. Efe balifona ngimazi befiso lona. Shona kunomuntu oyawathela. Mbambe Uthi koko yesu. uthula le kuba ukhuluma nangukinilwe. Ngivula amathanga lo muntu. Yabo coach. No, man. Lemanga uma ubani? Lemanga uwena. Wena and uthi wena akakwazi wena sister ari wena usifebenyana unotsati chance usifebe Nyela sithatha ngicela masipha ukokha yena. wasi Manje wena usile. yeah Amtsebise piso papi. Kiyo wacho kuna una lena mabani ku phone ethu akhe. sister ufuna ukukhuluma naye Say something. Yebo. Musali kwena ubathanga uma ulipapi. Upapa umuntu wamsisi wena ungubani? Wona man proper le phone uyakhuluma nalomuntu. hayibo Kibutwaka muke fo. Wabona ukuntelisa kabanyana bawo. Wabona ukuntelisa. yabona ukuthi yabona ukuthi Wabona ukuntelisa bawo. yabona ukuthi Ubona. Wena yo. No, papi Sawbatla. papi yabona ukuthi Ya ingikali phone sister awuthi awumencane mnike ifoni yakhe papi isifebe sakho la sithuka intombi yakho ukuthi episo ba. papi isifebe sakho la ifonini sithuka Uyashanya lo, angimazi mina ngazi Akusawubatla papi. Dani. Akusawubatla. Share. Akusawubatla. Li promise ring yawo. Yeah. Dula lo. Yebo. Akusawubatla. le kumeni promise nani I'm done. umncane kanje yini uyipromise Hayi. yini Baby me. Yini? Done. Awe. ayiphumi yini beniyipromisana la ngipromisanani Done. udlala ucoach Sayithwele. ikhiphe Kuba nalwe. awusamfuni Usikaphethu likhatha likweso. yeah La next. sister hayi ngeke futhene nopapa ngenihlukana ayiphumi Hayi izophuka. wena papi hey wena hey Suka la ngifuna usakhipha iring sister musukuyilahla awu papi iyo le ring oh man suka man. yini engane ayifuni ukuhamba naye Ngikhiye man no. sister awufuni ukuhamba naye ngithi Lento enoza. hamba hayi buyele emuva akafuni ukuhamba nawe Sama ulo babhizi lithi. Yena ngulopala amakanga. Ulopala amakanga. Utlopela makanga. Wena. Sama batla tshepisa. I don't care. I'll see a way out. uzowokha ne Yes. yeah Kuyahlanya wena uke wawokha. okay welcome uzomnika imali ke Bani welcome. at least agibele umntwana okay ngizomnika ke mina Ngoba wena special ngani? awu ingane izowokha la papi In fact nazi bese yavano. niyaphi Akusindaba yakho. Suka. waye ungangitsheli ngitshele Ubuze kakhulu. hayi papi ngisafuna ukubamba kahle papi uyufebelelana ingane Ayachinga wena. nawe uyake up look papi down relax papi ngitshelile ngathi udlamini lo isihlobo sakhe sisodwa uzola 7 asambe futhi wena Dlems umyeke lo ungazokusilandela yazi yakuyeka yasogad ha ungisikaza kanje papi Alisithathu. ubani Baba. up shake him up shake him up okay shake him up ziggy shake him up shake down tetele you shake
Mia, welcome. Welcome. Shake him up. Protect papi. Ngibone kupha ya yabo manje sibafendele emoyeni ngeshake ningakhohlwa nina ngeyi-27 December so sibathi shake him up, shake Dlamini. Saphatha ufebe manje ngoDisemba ngifuna nje nonke nibe nidla imali zenu, umuntu nomuntu akadla umholo wakhe, adla ibonus yakhe. Indoda ifeba esayidini, umfazi ufeba esayidini. Abasingile samsofuna abanye ya mina sithole kuwuphephesi ke manje take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake